Yeah, i-problem esinayo ukuthi emajele awekho amafoni and amafoni bawakhiphile lawo eTelkom. Why? Because kuyashayana la. Bayakushaya bakuphule, mase bakuphulile, they know ukuthi you will never phone anyway. So that wena ihlobo azazi foko like indawo yase-Standard Road mabe kushayile bakufaka kulenye i-block bakufake lapho mabe sebaqeda ukufaka lapho e-CE bakuvalele lapho until uze urecover. Ifamily yakho mase ozokhuluma nayo ilapho ke sowungcono ngeke madoda. Uminister doesn't know about this ukuthi abantu bayashaywa. Akayazi nendaba le ukuthi kuna indawo ezifakwa abantu uma beqeda ukuphula imilenze. So we need justice ukuthi amafoni abe khona. Otherwise ama-cellphone lawo enhlala nithi amafoni azohlala afakwa njalo. It's not a corruption. My iphoyisa lithi nawo amafoni nitshele bazali benu ukuthi izinto zinje. It's not a corruption. And sometimes into esifila bad naye ukuthi niyayilungisa i-family day mase niqeda ukuyilungisa niyetshelana abazali benu beze bazobona sizobatshela kanjani kungena amafoni. Hayi lezinye izinto ezenzwa emajele la ayikhona man. Bafethu noma ngabe ukuphi njengamanje enza sure ukuthi mangabe unengane ayidukelani nevideo efana nale. Ayidukelani nevideo efana nale. Ngiyanazi ngani zakwethu nizele ninezingane futhi niyayithanda futhi niyathanda ukuthi izingane zenu ngenilanga zibe nempumelelo yaphambili zikwazi zibe nekusasa eliqhakazile. Enza njena njengamanje. Subscribe, like, linda ivideo iziphele ebese uyakhomenta. Kunensizwa la ekuyiyona ekhuluma ngesingisi kodwa ekuyiyona sejela angazi ukuthi amafoni angena kanjani noma kwenzakalani kodwa ikwazile ukuthi yenze ivideo iqwashise abantu abangakaye ejele nabangaka nje ekuyibona abangakaye ejele nabasenethuba lokuthi bephile ngaphandle ukuthi bafethu niyacelakala ukuthi niqhelelane nobugebengu. Yase yakhombisa impilo ekuyona ephilwa ngaphakathi engasiyona impilo ozozichazelwa ngomlomo kodwa nomuntu ozobona uma ukuthi unengqondo yacabanga la ukuthi le mpilo ngeke azakwazi kuyimela njengoba inzima umuntu esemqashweni iyona mpilo oyiphila for a lifetime or iminyaka engaphezulu kwa-20 leya. So ngani zakwethu ngaphandle umoshela isikhathi sakho ngizokufakela ivideo lana insizwa ichaza ikuvezela futhi indawo ekuyiyona eseculator kuyona ukuze ikwazi ukuthi iphile. Ngicabanga ukuthi bingeke izikwazi vele ukuthi iveze konke kodwa njengomphaka esesikutholile asikuthathe sikusebenzise South Africa sikwazi ukuthi siphakele nabanye abasemaceleni. Enza sure ukuthi le video uyibuka unengane ukuze yazi ukuthi isikhathi sokuhlupha asisekho. Amaphoyisa mangabe kubophile impilo ibancane kanjani ngaphakathi. Ngiyacela enza sure ukuthi ingane yakhe eseduze noma mhlawumbe uma ukuthi ayike eduze uthathe upress ushare lapha usenda kuyena straight to WhatsApp. Leyo video izomthatha leyo link izomthatha iyomfaka ngqo evidweni ekuyona ukukhulunywa ngayo ebese siyakwazi ukuthi sibe neclue siyakwazi ukuthi sibe nento esothi masikhuluma ngayo omunye umuntu akwazi ukuthi asilalele ngoba ezinye izinto mangabe siyisenda kusounda as mhlawumbe siqamba amanga noma sisuke sifuna ama viewers. Wena enza sure ukuthi usubscribe ukuze njalo mangabe ngilethele ifana nalezi ukwazi ukuthi uyithola. Siyabazali siyafisa ukuthi ingane ikhule ngelanga singobhoti sinosisi hlalela kude nento ezokufaka ecaleni. Umhlaba kanjengamanje ngani zakwethu ngathi usiyayikhethela ngempela. Ngokhumbula ukuthi kade ngikufakela ivideo kajele enitshela one the same thing. Nganifakela futhi ekajele enichazela izinto nenqina abantu ababhekana nazo ngaphakathi. Kodwa njengamanje ngikufakela ivideo futhi iyasiboshwa ke esekuyisona esikuchazela ngempilo eyenzeka ngaphakathi ukuthi kunzima kangakanani. Wes uzowanivezela ngaphandle umusikhathi sakho na ivideo landelayo. Hello guys. Yeah, zirukufamba. Ninjani. Guys, stay away from crime, and prison life is not good. Let me tell you one thing. As you can see, imagine being sentenced for life in prison, living in this room for 20 years.
I just want to show you something. The life that you are living here in prison. Look, these are my clothes. These are my clothes, right? This is my sink. This is my buckets. This is my buckets. Let me show you my bath. This bucket, you use it to bath. We bath here. This is my toilet. This is my locker room. This is my locker. You can see everything is full here. So, what else do you want to see? Imagine living this home for life. What do you feel, my brother? Stay away from crime. Did you? Stay away from crime. Yeah, because some of you, I know that you do anything for a living. But let me tell you one thing. I came here for something that I didn't do. And now, this is my 9th year in prison for something that I didn't do. Because of a corrupt police officer called Abenkos and the major street in Amsterdam. Look here, I'm here. I've been struggling for a crime that was committed by a friend, a church member, as Baba Philip. He puts me in hell for something that I don't know. It's okay, but let me tell you one thing. In life, don't do bad things to other people. So that's the morality, guys. The only thing that is keeping me going right now is God. Yeah. Some, they know me. I'm at Baba for life. I'm going back soon, but I'll teach other people that no, crime does not pay. Don't do any crime. That's what I'm telling you right now. Please don't do any crime. You see, this shade is very hot, I'm telling you. And this is our suit. This is our suit for daily basis. Guys, please stay away from crime. I beg you, please stay away from crime. Because one day is one day. Thank you.